I would say Duduzile is not working in isolation. Zoma is part of the misbehavior of Duduzile. Zoma gives instructions to Duduzile. Let me say why I'm saying that. Ungabona umnumzane Jabulani Khumalo esevele ngesingenhla kanje kusuke sekukhona okusha asuke seze ngakho mayelana ke neqembu lomkhonto wesizwe noma ke mayelana nomnumzane uJacob Zuma. Ngiqale ngubingelele ngikwamukelele channel eMaswidi Mina Production ukubingelelayo umqondo ezivana kadlomo uma ngabe yaqala ukufika cela ukuthi ngizele isiqiniseko sokuthi uqhubeka subscribe maqedwe kwale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engizingalo ke njengamanje luthi umnumzane Jabulani Khumalo ongomunye wabasunguli beqembu lomkhonto wesizwe waphinde futhi waba umholi waleli qembu lomkhonto wesizwe ngenkathi ke lisungulwa izeke namanje njengoba ke engasekho kuleli qembu kodwa usanakho ukuthi ke aphawule mayelana ke nezinto ezenzeka kuleli qembu njengamanje ke usephumeleke negama elithi umnumzane Jacob Zuma uye kanye uthumela uDuduzile Zuma ukuba ayochapha ngenhlamba umnumzane Floyd Shivambu uthi ke yena uzazi kahle izitayela zikaMnumzane Jacob Zuma esikhathini eziningi uma ngabe ufuna ukudila nawe ke uZuma uyaye engaqondi ngqo uyaye engakhulumi nawe kunalokho uyaye kathola indlela embi azokudicelela phansi ngayo khona ezokwazi ukuthi ke akulawule uthi ke umnumzane Jacob Zuma kusho ukuthi ubonile ukuthi uFloyd khona into ezanayo wasebona ukuthi ke akazame izindlela zokuthi amdicelele phansi khona ezokwazi ukuthi ke angamlawuli kuleli qembu lomkhonto wesizwe uthi ke isona sizathu leso esenza ukuthi ke uDuduzile Zuma aze athuke uFloyd Shivambu ngale ndlela amthuke ngayo. Uzokhumbula ukuthi ke umnumzane Jabulani Khumalo uke wazama ukubuyiselwa ke kuleli qembu lomkhonto wesizwe njengomholi futhi njengomnikazi walo leli qembu amahlandla azaba ngaphezulu kwamane kodwa ke efike ehluleka enkantolo ehlolwa ke umholi leli qembu njengamanje okumnumzane Jacob Zuma. Ngicela ukuthi ke uyizwele ivideo ephelele ekuchaza konke okwenzeka ngomnumzane Floyd Shivambu kanye ke noDuduzile Zuma. I would say Duduzile is not working in isolation. Zoma is part of the misbehavior of Duduzile. Zoma gives instructions to Duduzile. Let me say why I'm saying that. When Zoma has to deal with you, he doesn't deal with you direct. He finds ways to find somebody to do the dirty things against you. Then he comes in as if he's a mediator. When he's not a mediator, he's part of the foundation of whatever is happening at the time. So Zuma is part of Duduzile's problem against Shivambu. He wants to deal with Shivambu because he doesn't believe that Shivambu is going to do what he wants. Shivambu is coming up with his own understanding and political vision. But Zuma doesn't like that. Because if Shivambu is implementing something that Zuma doesn't like, Zuma will not tell Shivambu direct. He would want to do a dirty way of doing it. And then that's what he's doing now. That's why Duduzile is so crazy doing whatever he's doing to Shivambu. But clever Zuma, he goes out and say, no, you must apologize to Shivambu. Fooling us, trying to, I don't know what he's trying to do, but it's all his Zuma's making what is happening right now. Duduzile is insulting people because Zuma has asked her to do that. It's an instruction from Zuma.